Lalelani bafowethu, kwaZakhele ngizobe ngise-Salamtu Street kwaZakhele. Ngonenkinga mina I prefer ukuthi uqale sihlole, yazi Mbuso siqalana in uqale sibheke ukuthi okay izinto zakho zifasekile kungani. Please bonke abantu ababuzayo ngoba ngiyafaka ama calls na WhatsApp ngisawazi ukuphendula kodwa nangifike hotel ngizophendula kahle futhi still kodwa nje yonke into iyaqhubeka. Salamtu Street 603 Salamtu Street 6103 Salamtu Street 6103 ufake mephini kanjalo kwaZakhele ePort Elizabeth Sunday ngizobe nihlolela abantu khona lapho kwamkhulu phanda ingxaki ngofika kuleso sigodlo lapha yakuzobe sisebenzela khona njalo ke unenkinga awuthola umsebenzi into zakho zifasile wazi ukuthi kwenzekalani come and consult with uSolomon sizohlola sive ukuthi kuthwani kwenzekalani ungasizwa yini kanjani thokozani 070 number to call is 0727447804 ngiyabonga ngilala ngikhona ngisazobona umkhulu wabudokotela thokozani.